Sanibona, sesiphinde sahlangana kuyo Endofire Soweto TV sizobheka nje i-summary eyenzakalile in the last 7 days. Isikhathi kuphuma i-album kaKhuzani. Izinto ey'ningi nokwenzeka-ke nge-week number 1, then bese kuyashintsha-ke after that going forward. La silanda indaba laphana ku-X page @22 Africa lisibikela ukuthi yena uKhuzani usewumculi wamaskandi wokuqala ngqa ukuthi yena abe nama-album ayi-2 ahleli ku-number 1 laphana-ke ku-Spotify Weekly Album Chart. Ngo-2024 uKhuzani waba umaskandi wokuqala ukuthi emlandweni kube ne-album ehlala ku-number 1. Angazi noma lokho mhlawumbe kwazwakala kancane yini last time or akuzwakala kahle, ngoba loo nto leyo ngayigcizelela nabanye bayigcizelela nabanye futhi bayigcizelela. Unfortunately kunabantu abafuna ukushaya indiva lokho ukuthi benze ngathi into engenzeki, befuna monthly listeners, befuna iy'ngoma ey'no-10 million, befuna izinto ey'ningi, kodwa lokhu bekujampe ngamabomu. Sakubona-ke bekwenza lokho, sa-understand-a ukuthi-ke bakwenziswa yini. Ayikho i-album kulezi ezinama-views amaningi, including nalezi engizaziyo ukuthi zenza kahle ziyatrenda. Ayikho i-album esike yahlala yaba u-number 1 laphana kuma-charts akwa-Spotify. Iy'ngoma lezo ziyahlala engizaziyo, niya-notice ukuthi iy'ngoma yizo ey'hlalayo, not ama-album. Uma umuntu ehlale egqugquzela ukuthi album kaKhuzani, abantu abadlale wonke u-music, abadlale yonke into ekuyona. Umuntu angakhethi i-hit athi i-hit yakhe le, cause lokho after isikhathi eside mhlawumbe kugcina kwenzeka ukuthi ezinye iy'ngoma ayisazeki ngenxa yalokho, ngoba uzokhetha i-trademark, i-hit yenu nigijime nayo, then ezinye iy'ngoma yisafarishe, iy'ngoma ey'balulekile, iy'ngoma eziwumgogodla we-album. Obviously-ke kuleli viki leli-ke kuningi esizokuveza okwenziwe iyona i-album kaKhuzani. Maningi ama-album asebenzile, ziningi iy'ngoma ey'velile, miningi imilando eyenzakalile, kodwa eminye imilando-ke eyenzakalayo endiweni umaskandi ilena eshaywa indiva eyenziwa uKhuzani. Siyazi ukuthi masiza namavidiyo kanje kulandwe enye into, uma siveze futhi omunye umlando kuvezwe enye into, kuyekwe lo mlando ophambi kwethu ngaleso sikhathi leso. Ebesebenza ngathi abantu bayamfisela uKhuzani ukuthi wonke umlando ayiphule yena, okuyinto e-impossible leyo. Kodwa njengamanje sifuna ukukhalisa ukuthi-ke Khuzani, siyakubongela ukuthi i-album yakho kube ngokuqala ngqa ukuthi ama-album elandelana. Angidlali nezingane 2024, ihlale idliza nebhadi 2025 ukuthi ahlale as number 1 album kumaskandi, and ube umaskandi wokuqala ukuthi ukwenze lokho, ukuthi i-album yakho ithi ifika nje ivele ukuqala ifike ihlale lapha phezulu, iwuhlu number 1 lobaluleke kangaka. Lo Spotify buchwenyelwa ngawo Khuzani iminyango Nkosi yami. Labo abancenga ama-single okuthiwa yena bayawushaya u-Spotify abaveli ngama-album abo. Iyaxaka leyo ndaba, kodwa asikho-ke lapho. Sizobuya ngokuzasa sizokhuluma ividiyo-ke ethinta-ke yona-ke izinto kamaskandi-ke nisale kahle.